Njengoba wena usuqhamuka usuzoqhamuka manje uzothi ufuna uxolo. Ubunzima engibuthwale mina ngikhulisa lengane uyabazi. Kona ngoba kade ngingekho. Kodwa engifisa ukuvela sengikhona. Yazi kube kuyanga ngoba ngibheke ngisho emehlweni. Ngaba ngikubheke ngisho emehlweni. Namhlanje thina asinayo ingane. Eyazalwa yazala yaze yaletha umzukulu asinayo. Ngobani wena uyibhokola ngithi? Uyibhokolo wena uyabulala wena. Cha, kungeva ngoba ngipho. Iluphi uthando othi ufuna ukulinika ingane? Angithi wena waphuca ingane isancane ithuba lokuthi ibe nomama. Wayiphuca ingane ithuba lokuthi ibe nobaba. Iluphi uthando ufuna ukuliveza manje? Uyalazi uthando olokuthi mina ngisemathandweni. Uma semva kwaloko ngathola into engazi kahle ukuthi ingidinge ngale ndlela ngahluleka ukucabanga. Asinibingelele babukele igama lami ngumfana Fikile wami uthuma ewushe bathi liyawushuzela ewushe njengoba nazi nje bayabukele emakhaya sinohlelo lethu igeme zothando isiqephu sokugcina esigcine ngaso ukushutha bekhona umfowethu lapha obenenkinga yokuthi wabulala abantu ababili ebabulala ngenxa yokuthi wathola umama ngane yakhe endlini elele nengindoda. So silapho ke sizamile sizigeme zothando ukuthi sizama ukuxhumana nomndeni. Ngenhlanhla ke sakwazi ukuthi sithole uanti wengane obekuyena akhula nayo. Namuhla sinaye ke ohlelweni uanti wengane nobaba wengane njengoba sathembisa ukuthi sizokwenza show ukuthi udaba siyalilandela siqhamuke nengqikithi yalo na kanye nesixazululo. Futhi sikubingelele futhi sikwamukele ohlelweni lethu igeme zothando. Yebo futhi njani? Siyaphila sisi sibonge nje ukuthi sitheme sithinta amalungu omndeni sikwazi ukuthi sikuthole nanokuthi uvume ukuthi ube yingxenye yalolu hlelo njengoba nje wayifikile umfowethu lana edinga usizo lokuthi ufuna ukuxhumana nengane yakhe. So siyalibonga leli thuba lokuthi ufike la ohlelweni. Ngibonga mina bhuti wami. Hey nalo udaba olukhulu ke dadewethu la. Nanga ubhuti la uyasicela bakithi ukuthi somlekelela ukuthi uyafisa ukuthi axhumane nengane. Njengoba sikulethela ohlelweni sisi siyacela ukuthi njengobaba wengane nimuphi ithuba lokuthi anikeze ingane uthando. Ngizoqala nje ngibonga ithuba lokuthi ngikwazi ukuthi ngifike njengomuntu wengane. Mina igama lami ke nguZoda wakwaDlamini uanti kaSibali. Ngiyakuzwa bhuti wami uyalibeka udaba lakho ukuthi ubaba wengane uthini. Engingakusho mina ngesayidi lami ukuthi inzima lo bhuti into asidlulisa kuyona. Inzima nje kakhulu ngilengane ngiyikhulise kanzima mina. Ngiyikhulise kanzima lengane. Uma wayengekho ubaba wayengekho ngesimo esathelwa uyini ubaba. Iluphi uthando athi ufuna ukuyibonisa yena? Kuyazwakala sisi baba wengane nangu anti la wayo. Uyamuzwa ukuthi ukhuluma kanjani. Kuthini ukuphawula kwakho kule nkulumo ayishoyo? Engingakusho nje ukuthi sisi ngiyaxolisa. Kona konke engakwenza. Ngenxa yokuthi ngase ngithathwe inhliziyo. Ngingacabanganga. Kona kubuhlungu ngoba nami ngaze ngabona ukuthi ubuhlungu engenzile. Ngeke ngisakwazi ukuthi sixoxe into. Ngaze ngakhetha izingcino ngihambe ngeyibonisa. Uxolo lwakho luzombuyisa uNosipho. Uxolo ngeke labuyisa. Yabona into masidlulele isuke isidlulele ungesakwazi ukuyibuyisela. Iluphi uthando othi ufuna ukulinika uSibali? Uthando ngoba mina ngifuna unikeza ingane yami lento engingakwazanga njengoba esekhulile ngayo. Njengoba ekhulaza ukuthi akanamaka nababa iluphi uthando ozoliveza wena njengamama? Ngifuna ukuveza nami njengomzali ukuthi ngikhona kwaphela ngifisa sidlulise amaphutha siwabeke eceleni
ngoba uma ngithi ngiyakhuluma ngeke ngikwazi ukukhuluma nengane ngenxa yokuthi kulokuthiwa amaphutha. Nangu usibahle khona uyamazi ubaba. Yazi ukuthi lengane ngikhulisa kanzima kanjani mina. Njengoba wena usuqhamuka usuzoqhamuka manje uzothi ufuna uxolo. Umzima engibuthwale mina ngikhulisa lengane uyabazi. Kona ngoba kade ngingekho. Kodwa ngifisa ukuvela sengikhona. Yazi kube kuyanga ngoba ngibheke ngisho emehlweni. Ngaba ngikubheke ngisho emehlweni. Namhlanje thina asinayo ingane. Eyazalwa yaze yaletha umzukulu asinayo. Ngobani wena uyibhokola ngithi? Uyibhokolo wena uyabulala wena. Cha, kungeva ngoba ngipho. Iluphi uthando othi ufuna ukulinika ingane? Angithi wena waphuca ingane isancane ithuba lokuthi ibe nomama. Wayiphuca ingane ithuba lokuthi ibe nobaba. Iluphi uthando ufuna ukuliveza manje? Uyalazi uthando olokuthi mina ngisemathandweni. Uma semva kwaloko ngathola into engazi kahle ukuthi ingidinge ngalendlela ngahluleka ukucabanga. Yaba ngana nothi ngivumelene ukuthi ngize la. Nizongiqala phansi nje nizongivusela ilondo kuhlungu. Kepha dadewethu ngithi ngiyaxolisa. Uxolisa ukuthini? Yini uthi uyaxolisa? Kona konke okwenzekile. Kuzombuyisa yini uNosipho uxolisa kwakho? Cha, ngeke kwambuyisa ngoba osekwenzekile dadewethu. Wesibahle. Unawo baba? Nangu phela ethi ubaba usuzocela uxolo unawo baba. Angazi wami ubaba ephila. Sibahle. Ngane yami. Ngiyacela. Ngicela ngiphe ithuba nje sithanda. Ngizomnikeza into engiyifisayo. Kepha ungiphe nje ithuba lokuthi sihlale sixoxe. Sikwazi ukubonisana mina nawe. Wambulalelani mama? Ngeke understand ngoba usemncane. Kodwa babuzisa ubuhlungu yazi ipheni yokukhuluma ungenama ungenababa ungenamuntu ozokukhusela eduze kwakho. Ngane ubuhlungu engizisa kubona. Yinto engasoze ngayigqiba empilweni. Yinto engasoze ngakwazi ukuthi ikhohlwa yonke. Khona etshela uphume kanjani? Etshele ngokuyiswela kwami ukuthi ngenze into kanje ngangiyiphethe kahle. Babona ke nasetshela ukuthi hayi kuyona umuntu oyinkinga lo. Mhlambe mengingabuza mfowethu ufuna ukudlala yiphi indima emntwaneni since ukuthi ufuna ukuxhunyaniswa nomntwana. Ingane nje bisengaka ngingakaze ngikhulise ngingakaze ngikhombise uthando lokuba umzali. Ngifuna nje nami ukukhombisa ukumzali into angayidinga kumina ngingakwenza lokho ngoba njengengane yami. Akadingi lutho kwena. Kadingi lutho. Akadingi lutho kwena. Khona odingayo kena? Akadingi lutho kwena. Kepha ke manje ke lana kulana uyamkhulumela wena. Akasikhulumele. Ngiyamkhulumela mina ukhuliso baba. Kulungile ukhuliso wena wena. Ungakhuphula umoya, ungangikhuphuleli umoya mina. Ngoba lengane uzuyinuke. Ngiyayinuka. Ngiyawuzuyinuke lengane. Eyami lengane. Yakho usuyakwazi lokho ukuthi ingane yakho? Eyami. Usuyakwazi lokho ukuthi ingane yakho? Vele ngeke. Usuyakwazi yini ukuthi ingane yakho? Yabona nje umuntu. Yabo the day uthatha isinqumo sokuthi ubulala unina. Ilolo suku kwaphela ngalo ukuthi wena uzelo nengane. Ubuthi izothima kubani? Ubuthi ayithima kubani? Kunezinto oyibona ukuthi siyenzekile. Yindaba ungatholanga udili kajele. Yindaba ungatholanga udili kanje. Uphume kanjani wena?
Ingoba ngiphathe kahle ngifuna ukunikeza uthando ingane yami. Shuthi thatha lolo thando okulugcina ngakuwena-ke uhambe uyolipha ezinye iy'ngane uma ukuthi unazo ezinye iy'ngane. Hlukane noSibahle phansi, phuma nje empilweni yaSibahle. Phuma nje empilweni yaSibahle, awuhlangani noSibahle wena. Ngeke uze umnuke, ngeke uze umnuke. Ngeke uze umnuke. We babo. Ngifuna ukuyikhombisa ukuthi ubaba wenza iphutha. Hey uyanginyanyisa. Dadewethu ngiyakuzwa ukuthi usanolaka futhi ubhuti ukuvusela amanxeba. Kodwa bengicela ukuthi uhlise umoya. Awukho umoya ozokwehlela bhuti wami, ngiyaxolisa. Emhlabeni sonke siyawenza amaphutha, akekho umuntu operfect. Akulona iphutha ukubulala umuntu. Njengoba nje umfowethu ela kithi eze kuthina, yingoba mhlambe ngendlela engibuka ngayo uyayisola. Kuyimvela kancane ukuthi umuntu mesaphila afuna ukuxhumana nengane yakhe. Ngicabanga ukuthi izizathu ukuthi afuna ukuxhumana nengane yakhe ngoba unothando. Yiphi ingane bhuti wami? Ngiyazi ukuthi ayikhulisanga ngenxa yesimo wasenza. Kodwa ngiyacela wehlisa umoya dadewethu. Ayithandi-ke nayo. Nizame ukuxoxisana nengane. Nizwe ukuthi yona icabanga ifika kephi kanye nomndeni. Nibone ukuthi niyimisa kanjani indaba kaBhuti ngoba ngendlela engibona ngayo uyafisa yena ukuba ingxenye yempilo yengane noma kunzima kunina ngenxa yesenzo wasenza. Kodwa isifiso sethu kuwukuthi ingane ikilithola uthando lukayise noma engazange amkhulise umntwana. Ngiyazi umkhulise wedwa, kodwa bengicela ukuthi niwumndeni nike nihlale phansi niludingithe lolu daba lolu. Besicela nje la ohlelweni igemegeme zothando ukuthi uke uzama ukuhlala phansi nomndeni nilikhulume lolu daba nibone ukuthi nimisa kanjani lolu daba likamfowethu. Ngiyakuzwa bhutama, angazi akukho engikuthembisayo. Kodwa ngokuhlonipha wena nomsebenzi wakho ngizozama ukuthi ngikhulumisane nami nomndeni ngizwe ukuthi uthini. Okunye futhi engicabanga ukuthi mhlambe ukhiye ukuyona ingane ukuthi yona iwilling yini ukuthi isondelane nobaba wayo. No, siyakubonga nje nalokho dadewethu. Kusho likhulu ukuthina la ohlelweni ukuthi nizokwazi ukuthi nihlale phansi nomndeni. Mbukele emakhaya ake sibambe lapho ke ngenxa yokuthi udadewethu uthe uzohlala phansi nomndeni babone ukuthi bamisa kanjani bezwe nengane ukuthi yona ithini. Asikubone kwisiqephu esilandelayo.